sibingelela kule makhaya bengolethekile la sikhona njengamanje sila isona sonke abakithi esikoleni saseshumfa la khona kunakho abayenzile namhlanje le-record namhlanje abathiwa abantwana badlulayo kuhlanganeke nabazali bamenyiwe bazali sombona khaya ngasibona ngaphathi sobona ukuthi kwenzakalani kahle kahle la ngaphathi esikoleni esenesonke ayisiyo lokho nje phakela iso lapho uhlala ubuke usibone ukuthi kwenzakalani ngaphathi esikoleni. I wish I had stories to read. Without books, they will feel so slow. One day, a magical figure appeared. Rose into a lot of books. Children, I give you a treasure more powerful than all books. Books? But what do they give us? They give you a world, adventures, dreams, and knowledge. With books you can travel. Without leaving your chair, you can learn about heroes, animals, even the stars. Wow! I can see lion in the crooked park. Yes. And astronauts fly to the moon. Bill, books are our future. Every child, every family, every nation. Remember, children, read is your right, your joy, your light. Books are our power. Books are our freedom. Books are our future. Bakule makhaya semfundo ngathi ngilale omunye umzali ke bakithi esinaye njengamanje la ethithana nami bakule makhaya senthanga umlande omunye wabazali wabantwana bakhona la esikoleni sombule kami ukuthi la usikole njengamanje kukhumbuze isimbukelo la kuwona TV kanti lo sezinaye njengamanje i-host yakhe yena ukuthi ke sizowangwane mbole kha khinaye ke bakithi umzali esekhona la ethithana nami siqhubeke ukuthi ngizakho siyaphila kwethu ngakho ukade wethu akasithi besibingela kule makhaya bengolethekile okay, makalethula embathi-ke bakithi awuchaza mhlawumbe ukuthi njengoba usuku wathi kubona lenze kodwa njalo kade kwenzeka ukuthi kwakhona umzali yonke iy'ngane zethu ngoba siyese ngesikole siyakuthi sisabenza bakhona buqiniso-ke eqediwethu ukuthi abaningi abakho uthando noma athende into zey'ngane ukuthi ba-athende iy'ngane lana khona nesikole sidingayo ungathini njengokufana nomama okhulumisana nabazali abangathatheli into zesikole mhlawumbe ingane la kodwa cela ukuthi zakho sabazali konke usho njalo-ke bakithi umzali athetheka wena ukuthi-ke noma kuthiwa kube yasebenza umolo mphathi phela bakithi uchaza ukuthi kulento ekudingayo esikoleni sengane umphathi-ke kakhulukazi-ke bakithi uzokwazi ukuthi lento into ebaluleke kakhulu ngenxa yokuthi-ke nawe fanele uhambe uyoba khona uyosivela-ke la khona ufuna ukuthi ube khona entweni yesikole njengomzali womntwana sabizwa-ke bakithi isikole isendasonke njengoba ngishilo sikusele ukuthi sila isidawulo serishmil farm sibizwa-ke isendasonke ne-primary school so njengamanje-ke bakule makhaya sithe asidonse omunye wabazali abantwana bakhona la ekhaya esikoleni abafunda la ekhaya siqinele ukuthi njalo siyaphila kakhulu siyaphila kakhulu mhlawumbe akhulu kuyo bakule makhaya ngibingelela abakule emakhaya ubabingelelayo ngaphakathi babakandala
umdlalo wesifika isandla sonke Alright, siyabonga kakhulu bafowethu ngoba selizwele ukuthi-ke baba kandalonhle-ke bakithi nosinanje manje kulo mntwana layikhaya bathi ngoba ngithi asixoxe nawe nje bakithi ngibona usuku beluhle event abantwana noma nesidina ngokokade kwenzeka ama-playing nani music wabo bethu beyicula ivili izinto bezisho bezizinhle kakhulu ungathini wakungiphobele ngento iboneke nje kade njani ngicela ukuqala ngibonge othisha ngomsebenzi omuhle abawenzayo na usimema njengabazali nokubaba abazali ukuphumelela kwabo kube yinto enhle kakhulu kuyasiza ukusithokozisa ukuthi sibone iy'ngane zethu ukuthi iy'ngane zethu zenzani esikoleni cha sibonile ikusasa likhulu kakhulu nekusasa ley'ngane zethu ziqhakazile kuwumsebenzi omuhle kakhulu engithanda ukuthi ngibashayele ihlombe kakhulu othisha kanye nabazali nokubakwabo ngiyafisa ukuthi angathi noma kunemhlangano ebalulekile esikole ngathi bangaphuma kanje ngibonga kakhulu Right-ke kubukela ekhaya ngoba esho kakhulu ukuthi nawe ujabule injabulo yakhe anayo ingane inganisa ngiyakubona ubaba umuntu esifisa ngiyacabanga ukuthi awufikanga noma mhlawumbe ukuthi alufike wedwa Kanto kaya ngaba lethu ngamsemsebenzini mina ngoba ngingena ntambama ngasengikhitha ngingene ungathini-ke mhlawumbe kulo wesifisa obaba umntwana ofundayo kodwa ongaka-athendi mhlawumbe ama-activities esikole mhlawumbe onganayo umsebenzi wesikole la khona ukuthi mhlawumbe isikole konke esiyenzayo for abantwana noma isikole abazali nonga-athendi ukubona ukuthi ingane ngidlala ngalo noma isikole ayifisa ungathini amazwi apho ngomfisa kunamakhanda aqine ngathini into eyinikwedezelwe komama nezingane ungathini nje uma amazwi akho ngawasho kuba umuntu wesilisa nje ohlezi ekhaya onomntwana ofundayo isithi mfowethu umthetho uhlabisane libunze umsebenzi ngamafundi mfowethu ngasho ukuthi ukuze ingane yakho ikhule kahle noma ikhule kahle yenze izinto right ufuna uqala ekhaya mayisuke ekhaya ize esikoleni mayisuke esikoleni kube khona ukubambisana phakathi komzali nothisha nengane ukuthi ingane iqonde ingane ikhule kahle kodwa uma ngabe ungawesilisa bona umsebenzi wesifazane ukuthi ingane kufuneka kube uyenza emhlabeni uma ngabe uthola ithuba likhona nje athende umhlangano wonke umuntu wesilisa ikona ukuthi amadoda class noma sikhethe amadoda class kubalulekile ukuthi senze isiqiniseko sokuthi siyakwazi ukuthi sijabulele ingane zethu ngayo yonke into Mbele ekhaya useshile bafowethu umuntu wesilisa lobaba umntwana uthi nani madoda bafowethu enzani ukuthi nikhiphe abasebenzi nibe close ney'ngane babangane ney'ngane khathalela nje umuntu wesilisa ukuthi wazi ukuthi ingane ifundayo kwenzakalani esikoleni la ifunda khona uma kuthiwa othi noma isikole sesicela abazali sondela nawe ungazi ulinda umama wengane ukuthi naye azalova noma ezishiya emigazini othi take over ukuthi abakhona lapho so mfowethu ngiyabonga kakhulu thina lapho ukuthi sifisa ukuhlala sine-TV sikwazi ukuthi nawe ungabi nashaya abaningi bayabashaya sometime but-ke sibona ukuthi indoda emisela kakhulu sama kakhulu ungathi ungaqhubeka njalo nje kuyisapothe umntwana wakho ngiyabona ukuthi asingaqhubeka nathi siyabona umsebenzi omuhle Siyabonga.